Nina benyathe emnyama kandabanazi indaba ze1KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu sanibonana. Nazo ke zona sithi ngezihamba phambili namuhla. Amanazaretha azovala inkonzo kaJulayi. iAPC mashela kwaEskom eMtubatuba. Kanti usematheni Unogada wasempangeni. Kulindele ukuthi kube mhlophe indawo yaseNanda yonke eThekwini KwaZulu-Natal kule mpelasonto njengoba ibandla laManazaretha asebuhlena ngaphansi kumholi wonyazi lezulu ezobeke vala inkonzo yawo kaJulayi ebanjwa minyaka yonke. Lo mhlangano kuleli sonto ubuhanjelwe usopolitiki uzonikelela izinto ezahlukene nezithinta izikhukhula zakamuva ezishele lesifundazwe sinomonakalo omkhulu okubalwa phakathi ukulimala kwengqalazinda kwabakhona nabashonayo. Izipho zemfuyo okuyizimvu, izimbuzi kanjalo nezinkomo kuselokhu kuqhubeke njalo ebuhleni la khona izihambele ezahlukene zilokhu sifikile ukuzonikela kwibandla laManazaretha njengoba kuqhubeka inkonzo kaJulayi ebanjwa minyaka yonke. Le nkonzo esike yaphazamiseka eminyakeni emibili ngenxa yegciwane iCovid, amalungu wayo athi ayakujabulela ukubamba kwalenkonzo ngoba la khona basuke bezobika izinsizi zabo bephinde becele nezinhlanhla kulona unyazi. Kuleli sonto uhulumeni wesifundazwe naye uhambelile kuleli bandla ukuzonikelela izinto ezahlukene ezithinta izikhukhula ezishiya umonakalo eminingi kanjalo nabantu belahlekelwe imiphefumulo njengoba okunye baphinde bakuveza ukukhulekela ukuthi kunciphe isigameko uzokubulawa kwabantu kanjalo nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Namhlanje lo ngusekela meya waseThekwini uvukele khona ebuhleni nala khona efika wanikela ngenkomo waphinde futhi wenza izethembiso njengoba kule ndawo abantu abaningi basebenzisa izindlu zesikhashana bakhale ngokuthi kabanazo kahle izindlu zangasese selokhu kwaqala inyanga kanjalo namanzi kule ndawo ayahlupha. Usekela meya uthi izinto abafike basithembisa ukuthi na kanjani njengoba usuqalile unyaka wezimali izindlu zangasese kule ndawo bazoziletha. Inyangeni ezintathu edlule sasicelewe nje umkhandlu size la sizobheka isimo sokuhlaliseka nodaba kakhulukazi oluthinta udaba lwezindlu zangasese. Kusho ukuthi laselukhona uhlelo kumasipala laseliqaliwe. Namhlanje ke besifikile sizobheka ngoba sesiqalile unyaka wethu omusha wemali sizobaqinisekisa ukuthi isikhalo sabo naso sesisibhekile kunemali ebalelwa ku7 million esoyisebenzisa la ukuthi silungise udaba lokuthi kulungisela indaba yendle ilakho besikuzele namhlanje. Ake safike futhi sathanda zakhe. Okunye kuvezile isikhalaze bezivezwa amalunga leli bandla bethi abanye abakujabulela ukufika kosopolitiki ngenxa ukuthi babone ngathi kuzosuke kuzogaywa ivoti ngabo. Osopolitiki vele banjalo baya la khona iningi ngoba beyofuna ivoti kunjalo nje osopolitiki labo. Kodwa ngifuna ukuyihlukanisa mina nabo ukuthi la ngisuke ngiye khona ngithe khona engiyokwenza ngisuke ngiyokwenza nje umsebenzi wami ngoba kufanele ukuthi ngikwenze. Nala ke kuManazaretha bengizogcina lokho nje okuwumongo wempilo yami. Lo mhlangano uyavalwa kule mpelasonto bese uyoqala kabusha kwezinye isifundazwe. Kutebokho sibisi kisebuhlene Nanda. Ingxosana yamalungu eqembu lezepolitiki African People's Convention APC eMtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal abambeke imashi ebheke emahhovisini enkampani ephakela ugesi kuleli Eskom eyozwakalisa ilakala ngokucisha njalo kagesi kanjalo futhi efuna nalowo ungqongqoshe wamabhizinisi kahulumeni uPravin Gordhan ukuba shenxe kulesi sikhundla. Ibamba lakahlala esifundazweni KwaZulu-Natal kuleli qembu ucela nesithole uthi ukucikezela kwale nkampani kagesi kulimaza umnotho wakuleli. Ingxosana yamalungu eqembu lezepolitiki African People's Convention iAPC ngamafuphi asemtubatuba enyakatho nelikaMthaniya amashela amahhovisi enkampani ephakela ugesi kuleli iEskom ekhala ngokucinywa kwagesi izikhawu phecelezi i-load shedding. Lamalungu aphinda azwakalisa ukuthi afuna khishwe esikhundleni lo ngungqongqoshe wamabhizinisi kahulumeni uPravin Gordhan. Abantu abaningi abasenazi izinto emakhaya ngenxa ukuthi ugesi uyahamba uyabuya uyahamba uyabuya. APC sizozwakalisa izwi lama-Afrika lapha eMtubatuba ema-ofisa kwaEskom ukuthi sithi ugesi awungahambi sithi load shedding must fall.
i-cabinet yakwa-Eskom have to leave and have to go because siwu-APC sithi ke siyizwi labantu abangakhona ukuzikhulumela. Ngamanye amagama siwu-APC njengoba sithi ke uPravin Gordhan must go, sithi ke njengominister kagesi akahambe ngoba yonke into ibifeyila under his side. Should ngamanye amagama siwu-APC sithi akungena umuntu ozoba uminister ozosebenza asebenzele abantu bakithi abangama-azane. Le ngcosana yamalungu e-APC iphinde yaveza ukuthi ukucishwa kwagesi kulimaza kakhulu umnotho wakuleli kuphinde kulimaze nosomabhizinisi. Badinga ugesi ngoba impilo zabo eziningi zinceke kuwo. Kuma companies amaningi njengosomabhizinisi nje singake senze isibonelo. Ugesi kakhulu bayosebenzisa. Kunabantu bakithi abathungayo esikhathini samanje. Uma ugesi ubahambela bakhona ukuthunga. Abanye babo mhlonishwa basebenzisa banamabhizinisi ezinkukhu abakhona ukukhulisa izinkukhu zawo ngoba izinkukhu lezo zidiphende kakhulu ugesi. Ngamanye amagama izinto zikagesi noma izisebenzisa ugesi bayidinga njalo ngoba impilo kagesi yenza ukuthi impilo ibe lula. Incwadi yesikhalazo yamkelwe isikhulu zakwa-Eskom endaweni yasemtubatuba. Esindabeni 1KZNTV kubikuThabani Maphumulo emtubatuba. Unogada wenkampani Accelerate Security Services obonakalwa kwivideo eqoshwe ngama-CCTV cameras ejikijela ngomgqomo wezibi enye yezimoto ebezihamba abasolwa abagqekeze ey'tolo eSanlam Center Empangeni ngoLwesithathu ekuseni uthi kade kwasa edliwa izinja engaphethe nduku. Le nsizwa engafunanga ukudalula igama layo ngenxa yokwesabela kwimpilo yayo ithi sibinde benaso iqonda ngqola ababhema bekade begqekeza futhi behlomile beyizingovolo sibangele ukuthi izizwe kixhaphazeka yona noza kwabangonogada ngokuthi kufike nje okungamabhoxongwane kuzogcweleza lapho besebenzela khona. Lonogada osebenza ngaphansi kwenkampani Accelerate Security Services eqapha enxanxatheleni yezitolo eSanlam Center Empangeni enyakatho KwaZulu-Natal ubesematheni kubantu umuva nje. Phela lonogada nguyena kanye lonobonakala kumakhamera kule nxanxathele ezitolo ejikijela ngomgqomo wezibi enye imoto eyimbili ebeyihamba abasolwa abagqekeze izitolo ezintathu ngoLwesithathu ekuseni maqede bashaya bachitha nempahla. Lonogada ongathandanga ukuvezwa ngenxa yokusabela kwimpilo yakhe uthi izathu esenze wabaqonda ngqo njengokufa labalisa ukuthi bebexhaphaza umsebenzi wabo obona njengonogada. Ukuthatha kwami isibindi engisithathile kube ngendlela abenze ngayo bathathe ngokuseya ngama security vele kukhona lokho ukuthi security yini security khona nje leyo nto kusukela amandulo. So ilokho nje ukuvela kwafika kimi emqondweni kade vele nami phela angisuyena umfana lo cheese boy ngisuke emakhaya ngakhula ngiphathwa isibindi into nje engafundiswa ngisemncane cha omunye umfana engadlaleli kwena. Uthi ke sebebaleka labalisa omunye wabo ubese ekhuluma ukwedelela. Ibe negama ethe ukuthi lithi ukuqina kancane ngoba ithe izongidubula yayisengikhipha ngaphansi kweziketi kamama. Ubese edlulisa nanku umyalezo koza kwabo ayibamba nabishisa kulomsebenzi wokuba ngonogada. Engikwenzile mina bengakuthathi njengento enhle. Osi ngelinye ilanga inhlahla zabantu ayifani mina nje ngithatha njengokuthi ngibe nenhlahla ukuthi ngicine ngingalimalanga. Kufanele ukuthi umuntu alandele ngokwesikole sakhe ukuthi ngikhathe efunda yini awayifundayo ukuthi maqhamuka igama njengalezi iziphi inyathelo kufanele ayithathe engabeki impilo yakhe engcobeni. Kanti labasola bebeyishagalombili sebebonke kugcineke kushona bayisithupha kubona ke kulandela ukushonela kesibhedlela izolo komunye kwabadubulana ke namaphoyisa nonogada ngasotho ngathi bephikelele eThekwini. Kumanje koyedwa useyikhindini kanti omunye usesibhedlela. Kanti lonogada uthi abeSanlam Center bamzame ngonsumbulwane bokuthenga unemenite ngobuqhawe bakhe abuvezile kanti abaqashi bakhe bona abakaze bambonge ngalutho. Vele ke futhi akakulindele lokho ngoba vele ubesemsebenzini wakhe abamqashela wona.
Bavele kafushane enkantolo kamanje eMgungundlovu abasolwa ababili abathinteka ecaleni lokubulawa kwesilisa owadutshulwa washona ngoNhlangulana kwephezulu. Laba ke baboshwe izolo kulandela ukusolwa ngokubamba ke inkunzi kwesinye ke seyitolo esendaweni yaseCinderella khona eMgungundlovu. Kube uthi bafike bakhomba ke badubula kumufi ngesibhamu babese beshaqa ke imali elinganisela kwi10,000 zamarandi kanye nezinye impahla. Laba balisa ukungusamukela uMkhize oneminyaka engama-29 ubudala kanye noWandile Ngidi oneminyaka engama-24 yobudala bafake ke izicelo zabo zebheli. Njengoba sekuyintsakavukela umchilo wesidwaba ukugqekezwa nokubanjwa inkunzi kwezitolo eMgungundlovu, amaphoyisa asebophe abalisa ababili okusolakala ukuthi bayathinteka kwelinye icala lokubulawa kowesilisa eFrance khona kwaNdongazibovu. Laba balisa bavele kafushane enkantolo yemantshi eMgungundlovu kanti amagama abo uWandile Ngidi noSamkelo Mkhize. Bobabili batshele inkantolo ukuthi awekho amacala abahamba njengamanje kanti ngaphambilini bakhona ke amacala abakeke baboshelwa wona okubalwa ke elokushayela uphuzile uNgidi kanti ke uMkhize yena utshele inkantolo ukuthi wakeke wahamba icala lokuduna imoto kepha akazange agejwe kulona. Imantshi uNitesh Binasari uhlehlisile icala wathi ke lizoqhubeka mhla ziyishagalombili kwephezulu. As opposed to the release of both accused, matters therefore being remanded 8th of August 2022 for a formal bail application, your particulars as well to be verified and profiles obtained. Investigating officer will file his affidavit opposing your release in the interim. Both accused in custody to stand down, gentlemen. Ilungu lomphakathi lapho kubanje khona inkunzi eCinderella khona eMgungundlovu lithe bahlalele ovalweni. Thina njengabathengi sizwa singaphephile. Lesitolo thenga kusona. Asiphephile njengoba ubugebengu bande kangaka kule ndawo esihlala kuyo. Sifisa ingalo umthetho ngenelele sikwazi nathi sizwe siphephile kule ndawo esihlala kuyo. Into ephephethe ubugebengu ngicabanga ukuthi labafowethu laba abadla lezi zinto zabo ama-drugs nophuzo oludaka abafowethu bagxile kakhulu sebakhohlwa nendaba yokufunda kanti mokuthi ufundile uyakwazi ufocus entweni e-right. Amaphoyisa estation sase-Alexandra athe ayalithatha idokodo selizophenywa abaseshi babo njengoba lifaka nelokubulala. Leli cala lisuka estation samaphoyisa ase-Mountain Rise. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisemgungundlovu. Ake sithi ishelele eyitolo siyabuya nezinye zendaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Amanazaretha azovala inkonzo kaJulayi. iAPC mashela kwaEskom eMtubatuba. Kanti usematheni Unogada wasempangeni. Lo bhekele zokusebenza ngokuhlanganyela kumbutho wamasotsha eSNDF kuleli uSiphiwe Sangweni. Uyiseyichithileke imbike esabalelo kwabezindaba kanye nasey'nkundleni zokuxhumana ukuthi amasotsha asemelika abonakala kulelizwe azele ukuzovikela izikhulu zikahulumeni. Engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba uSangweni uthi lamasotsha azokwenza umsebenzi wokwesekela ukuthula amazwe ngamazwe kanye nokusiza nje umphakathi ngaphansi kohlelo olubizwe ngokuthi i-Exercise Shared Accord 2022 nokumsebenzi awenza kokwesine kuleli laseNingizimu Afrika. uSangweni ukusho lokhu ngesikhathi ke kuqhubeka umvilelo wamasotsha enkundleni ezemidlalo Richards Bay War Score. Iphothulwe ngomkhosi wamasosha phecelezi parade umsebenzi wokusekela ukuthula kwamazwe ngamazwe kanye nokusiza ke umphakathi nokuhlelo olubizwa nge-Exercise Shared Accord engaqali kokwenzeka kulonyaka njengoba ke kungokwesine ukuba yenzeke. Lokhu kusebenzisana ke kuphakathi kwamasosha eSouth African National Defence Force kanye namasosha e-US Army bekuhlanganisa ke ukuziqeqesha ndawonye baphinde ke bahlinzeke umphakathi ngosizo lwezempilo. Basis we have a standing arrangement to have training amongst ourselves. We also have training in terms of personnel attending courses in the USA as well. And the exercise, which is a joint and multinational exercise in the landward environment, which is Exercise Shared Accord, is part of it. As I said earlier, this is the 4th edition, and the people of Northern KZN are privileged to have been chosen
the area of Mhlatuze as the venue where we conducted this exercise. Today was just for us to appreciate the work that has been done over the past few weeks, and it included the environment of humanitarian as part of peace-building approaches, where the medical elements were on the ground and assisting communities. Izeke noma iCovid ihlasele emhlabeni wonke, kodwa ke kwabe kusekuphoqa ukuthi ke lokhu kusebenzisana kuthi ukumiswa ngonyaka u2020, kodwa lokho ke kulonyaka kube impumelelo njengoba ke beqhubekile nezinhlelo abebevele besihlelile ngaphambilini. Our involvement in Shared Accord goes. In 2019, we were planning for this event to occur in 2020. We all know what happened. The COVID pandemic put all of that on hold. Our soldiers, as well as South African National Defense Forces and the South African Military Health Services, I'm sure, were fully engaged, as we were, in combating the COVID pandemic, in lending military support and capabilities to provide relief to our civil health support structure. So that's what we've been doing for the last couple of years, and it's my privilege and honor that we were able to put this back on track and that we were able to participate with soldiers from the New York Army National Guard in support of U.S. AFRICOM here, the United States State Department's initiatives in this region as well. Abagcinanga njengoqeqesho kepha ke usizo lwezempilo nalo belukhona lokuhlinzeka ke emphakathini njengoba bebebambiseneke nomnyango wezempilo ukuze ke kwehleke umthwalo noma umthamo omningi obhekene nemitholampilo eyakhele le ndawo. Lezi izindaba ze1KZNTV ngengusamukeliso Nqulunga eRichards Bay. Ukhala kezimathonsi wesifazane waseketangweni enqoleni ogwini oseningizimu neKwaZulu Natal njengoba ethi ke sokuyinyanga yesithathu lena lahlekelwa ngondodana wakhe. UNontuthuko Mvundla uthi uselahlekelwe yithemba lokuthi uyokamthola umntwana wakhe ephila esola namaphoyisa ngokuhudula izinyawo ekuthungatheni le ndodana yakhe eneminyaka engama-31. Uthi usekhalela nokuthi okungenani atholeke ithambo layo alifihle ukuze azodelisa nenhliziyo. Uthi abusehla ubuthongo wesifazane waseketangweni ezinqoleni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu Natal ngemuva kokulahleka kwendodana yakhe neminyaka engama-31 uNkosi Mphile encane izinyanga ezintathu. UNontuthuko Mvundla uthi uselahlekelwa yithemba ukuthi umntwana wakhe uyomthola esaphila njengoba kwakhona umuntu othi akuyobhekwa isidumbu sakhe kwenye indawo sacela ngokungatholakali. Ubese ekhala ngokuhudula izinyawo kwamaphoyisa ngalolu daba. Ngokulahleka komntwana ngisaba kakhulu futhi kulezi izinsuku lo mntwana kuyena umntwana ozulayo. Nesafica konke endlini yakhe futhi isicapha savaliwe sakhiwe khombisa ukuthi akabuyanga. Ibed lakhe aseyivaliwe yayikhiwe. Kukhona ngisho iID yonke into yakhe wengabe mhlambe bengayithatha mengabe khwala bengaya khona evakasha. La sasiyofuna khona amaphoyisa angitshena ukuthi mina kunobaba oseshobeni othe umntwana wami usemayela. Asakuyambe kuyofuna emayela. Amthatha amaphoyisa lo mbaba amsemayela wafika emayela wathi ubaba mefika emayela akufunwe la wangamkhomba ukuthi ukuphi. Lokho ke bengikubhekile ukuthi kusazophinde kube amaphoyisa aphenyayo wena ngendlela yawo ngoba mina ngikuqeqeshelanga ukuphenya. Ukhala izinyembezi esenxuswa noma ngubani ukuthi amsize athole noma yithambo lendodana yakhe ngoba kasenalo ithemba lokuthi lapha ekhona usaphila njengoba sesiside lesi sikhathi edukile. Futhi angisenawo amathemba ukuthi lo mntwana la ikhona uyaphila. Akasekho amathemba lokho. Izami ihlungu ngomntanami. Ngicela omtholayo angitholisele yena. Ngikwazi ukuthi ngcono ngithola noma ithambo lakhe ngoba sengikhalela kakhulu. Kulungile lokho abakwenze kuyena ngaba kube bakwenzile kulungile. Into eseyihlungu kakhulu kumina ukuthola ithambo lakho ngimkhombe ngithi naku la ngambeka khona okungcono. Nayo into ebhlungu kakhulu kumina engikhathaze kakhulu nje enzima ungamtholi. Ngoba ngamthola ngingaxola emoyeni. No ngabeke wabona ngendlela wabona ngiyacela ziveza asho ukuthi wabonani nokuthi singasizakala kanjani basimthole. Kucelwa noma ngubani onolwazi lokuthi angatholakala kuphi awuhlaba ulawule. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuzamando sicele ngisezinqoleni eketangweni.
Lo ubhekele uhlaka olumela kwe-osomabhizinisi baseThekwini abakhubazekile eThekwini Disability Business Chambers, uMbuso Ndimande, uthi ukusayindwa kwesivumelwano sokusebenzisana phakathi kwabo kanye-ke nenhlangano yezamafilimu kusona isifundazwe lesi KwaZulu-Natal i-KZN Film Commission kuyigxathu elihle kakhulu futhi kokudala belilangazelele kakhulu-ke njengoba kusho ukuthi-ke nabo sebezothola amathuba angcono okufukulwa bazithuthukise kule mboni yize bekhubazekile. uNzimande usho lokhu ngesikhathi-ke kuqhubeka-ke lo mcimbi obubanjele eThekwini. Kubuyise ithemba kosomabhizinisi baseThekwini abangaphansi kohlaka oluyibiza nge-eThekwini Disability Business Chambers ukusayindwa kwesivumelwano sokusebenzisana phakathi kwabo nenhlangano yezamafilimu esifundazweni i-KZN Film Commission. Ekhuluma neziko leyindaba omunye wosomabhizinisi uvezeke ukuthi bayakujabulela kakhulu lokhu njengoba-ke esikhathini esiningi okuqondene nabo kuza kamuva noma-ke bancintshwe amathuba. Sijabulile ukuthi lokho akukona nje ukuthi kube ibenefit kuthina sodwa kodwa nakuyona i-commission uqobo ekuthaneni ikwazi ukufezekisa umgomo wayo wokuthi iyafisa ukuthi kube ne-inclusion yalabo abakade bencishwa amathuba ngaphambilini. Kithina-ke sithatha lokhu njengane-step esiyaphambili, siyakwamukela futhi siyakujabulela, sifisa sinxenxe nabanye ukuthi kuloko kube isibonelo sikusebenzise lokho as a model for any other institutions ukuthi nawo asondele eduze ngoba lento yokukhubazeka nokuba sebhizinisini iyadinga ukuthi ukufukula yesekelo futhi kube nokusebenzisana kuyaphambili. Kulesi sivumelwano inhlangano yezamafilimu uyibophezele ukubhekelela nabantu abakhubazekile ey'nhlelweni abanazo ofakeke phakathi imibukiso bhanyabhanya, kanti-ke labo somabhizinisi bathi-ke bakulungele ukuphakela umphakathi amakhono abo ikakhulukazi emkhakheni wezamaciko. Lokhu kuqinisekisa ukuthi-ke manje umsebenzi mkhulu ukuthi i-disability sector has to tell the story, and the story that they has to tell, it has to be through KZN Film Commission. And as a Film Commission, enable the environment to let us pull together all the resources and all the relevant artists ukuze sikwazi ukuthi sibe nezwi esiliphakamisayo nombono kanjalo futhi siyixoxe indaba ngani ngoba lo mkhakha usinikezela ukuthi nakwezamaciko nakuko konke okunye umculo nakho konke okunye okuhlanganiswayo even amakhono ukuthi sikhiqize yona izinto lezi ezifana nemibukiso amafilimu sikwazi ukuthi singene sithi shi kukona njenge-disability sector. Ingqophamlando enkulu kakhulu kabi le esiyishayela izandla sisonke. Kuzokhumuleka ukuthi uhulumeni unomgomo wesibalo esithize sabantu abakhubazekile okumeleke nabo banikwe amathuba njengawo wonke umuntu. Kanti-ke usihlalo wale nhlangano uthi-ke sekuyisikhathi sokuthi zonke-ke iy'nhlaka ziphume inkalo zonke zibanika amathuba njengoba-ke lelikhulu iqhaza elingabanjwa abantu abakhubazekile okungasiza ukuvula amathuba omsebenzi aseyinkinga kuleli. Lokho kuzosiza ukuthi ma sikhuluma ngokuthi kufanele kulinganwe, ma sikhuluma ngokuthi chabeleza inclusivity, sizokwenza kanjani ukubonelela ukuthi kuzona zonke inhlalo ze-Film Commission abantu abakhubazekile bayabhekelelwa ngokwamabhizinisi wabo. Kumnandi-ke nokuthola ukuthi kunamabhizinisi aphethwe nje noma alidwa ngabona abantu abakhubazekile. Nathi kufanele sibheke ukuthi sixhasana kanjani ukubabonela ukuthi bayingxenye nathi, nothi nje ukuthi sisayine isivumelwano kungabikho into yenzekayo. It's not just about ukuricha lamagula afakwe i-government, for me, because those things are just the numbers. 2% in, we can have maybe more than what we have because we don't know. So zonke i-sector ezikhona, ama-entities akhona, abanye osihlalo nabo CEO ake babhekelele nibone ukuthi ningasebenzisana kanjani nabo so that kwande and abantu basebenze because into esiphezikayo ukuthi kube namathuba omsebenzi. Indaba enziwa KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake siye ey'tolo siyabuya futhi mbukele nezinye zey'ndaba.
Asiphinde sibonge sinamukele kwindaba ze1KZNTV nazo kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Amanazaretha azovala inkonzo kaJulayi. iAPC mashela kwaEskom eMtubatuba. Kanti usematheni Unogada wasempangeni. Ake sibheke ke ngosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 16 rand 53 cents kuyidola laseMelika, libe ngu20 rand 9 cents kupondo waseBrithani, libe ngu16 rand 89 cents uma liqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,763.06 i-ounce, kuthi intengo kwelo ngahluziwe yona ube ngu$107.14 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lempofane Kaizer Chiefs seliqinisekisile ukuthi unozintwalo leli qembu Itumele Ngikhune nguyena osazoqhubeka noba unkapteni waleli qembu. Ukhune ubeqhuka ke ijezi kwimidlalo eminingi yangesizini edlule njengoba wabonakala kumdlalo owodwa weMTN 8 ngesizini edlule emise kwabe nguDaniel Akpeyi, Bruce Vuma kanye noBrandon Peterson. Leli qembu likaphumela obala ukuthi ngubani ozosiza ukhune abe lisekela lakhe. Umdlalo oqala kokuvula ke ileague weChiefs izokudlala neRoyal AM yaKwaZulu Natal ngomhla ziyisithupha ngenyanga ezayo. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi khudluka sibona magumgedlela ziyaguqa la kuze kube ngokuzayo.